Yadlondlobala iqembu lomculo we-acapella laselokishini iHammersdale entshonalanga yeTheku. Leli qembu iThe Joy nelibandakanya abantu abasha abayisihlanu licula kunanele izintaba. Amaphimbo ehlukile futhi anesigqi. Labaculi bahlanganela kuleli gumbi lokufunda. Leli qembu selineminyaka emibili lasungulwa. Bazalelwa futhi bakhulela kuleli lokishi elinezinselelo ezihlukene. Labaculi abasebasha bathi bahlose ukusebenzisa umculo wabo ukudlulisa umyalezo onika ithemba ngendawo abakhulile kuyona. Sakhetha-ke thina nje vele-ke sabancane ukuthi hayi sogxila ku-music sibakhombisa ukuthi kwenziwa kanjani ey'nganeni babone nabantu abasha esiphila nabo la. Inhloso yoleli gama nje besithi The Joy. Uyazi-ke nawe The Joy jabulisa abantu ukuthi bajabule ngalento esiyenzayo ngathi. Bahlangana lapha-ke kabili ngesonto ukuzocija amakhono abo. Labaculi banezinhlelo ezinkulu ngekusasa labo kulomkhakha. Bafisa ukuzakhela igama nakwamanye amazwe omhlaba. Aniboyilekelela ubano bengashade mncane kangaka ubano bengashade boyilekelela ubano bengashade mncane kangaka ubano bengashade mncane. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseHammersdale.